sikhuluma verse number 11. Sikhuluma ngokuthi the wonder of redemption in Christ. Ukuhlengwa, sikhuluma ngokuhlengwa uKristu Jesu. Incwadi kwabaseFesu ibhalwe ngumphostoli uPaul emathandekayo. Unyaka abhale ngawo awuqondakali. Ufihlakele but is between 50 no 51 AD ukubhaleka kwayo. Haleluya. Kule ncwadi ibizwa ngokuthi it is the queen of epistles, because umpostoli uPaul akukho akusola akukho okwenziwa ibandla ungekho right. Hallelujah. Ephesians is chapter number 1 from verse number 7 to verse number 11. Hallelujah. Akukho umpostoli akhala ngakho la. I-theme yayo uma kukhulunywa nge-theme yayo ithi Ephesians, yes, chapter number 1, verse 7. Yeah, from verse number 7. Ephesians chapter number 1 verse number 7. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe. Awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe njengokuzibonela kwakhe azimisele kona ngaphambili, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe ndawonye uKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe. Awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe njengokuzibonela kwakhe azimisele khona ngaphambili, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe ndawonye uKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni. I-theme yale ncwadi bazalwane ithi the new society that God wants to establish on earth is called the church. Leli gama lithi the church igama lisusela igama lesiGreek elithi ecclesia. Igama elisho ukuthi kunabantu abalandwe from somewhere, abantu abadonswe from somewhere bazobekwa endaweni la uNkulunkulu ayidingayo khona. Haleluya. Kahle hle ibandla indawo yokudonsa. Haleluya. Yokudonsa abantu. Ibandla bathandekayo akuyona indawo yabantu abaright. Haleluya. Amen. Akusiyo indawo yabantu abathi thina si right, kodwa indawo yabantu abasizwe uNkulunkulu abafuna ukuba right. Haleluya. Lento izokwenza ukuthi ungaposti noma ngabe usubona omunye enza ukuphambene. Understand ukuthi no, uNkulunkulu usasemsebenzini, usasebenza. Vele in fact indawo yabantu abangekho right le. Haleluya. Ungathi mawusubona usamke eworkshop esenza izinto eziphambene. Haleluya. Amen. Bese akukho wrong ukumbuyisa ukhulume naye. Kodwa ku wrong mase uzoposta ngaye, uzoposta ngaye, uzokhuluma ngaye. Uthi usamke this and that. Vele le ndawo indawo yabantu abazolungiswa bazalwane. Indawo yabantu akukho kuhle sikulindele.
ngoba indawo yabantu abasaphinjwa, indawo yabantu abasadonswa, abadonselwe ukuthi beze kuKristu. So umpostoli uPaul incwadi yabase-Efesu yonke ukhuluma nge-society entsha, isizwe esisha uNkulunkulu afuna ukusakha emhlabeni. Leso sizwe ufuna ukusakha ngebandla. Hallelujah. Ngaze ngathi mina last week emhlabeni la isikhona ila kufanele uKristu emakhuzwa ehle ezemhlabeni. Ila kufanele uKristu amanifest emhlabeni. Not ukuthi uma sesilana ke ila okubonakala ukuthi sekufanele sizameke ucwethu ukuthi ephuma esontweni. Esenza nje isikole uhlonipha uthobekile. Haleluya. Ngisho edlula nje uyabona uzithembe. Akuyona ke indawo yabantu abanjalo nje. Kufanele ukuthi uma siza la yes akukho wrong lokho. Kodwa ipoint engizama ukuliveza ukuthi asingakholwa mase sila. Kodwa mase ngaphandle senze noma ikanjani. Kufanele uKristu emanifest, kufanele uKristu egcwale. Kufanele uKristu edilike ezulwini ezemhlabeni. Aphila hamba uKristu emhlabeni. Haleluya. Uma umfundisi ungambone ekhala mawusekula esontweni kanti uthi awunkosi sathi ungangibophela ubaba umhlongo ehlezi kuleli pulpit. Haleluya. Uyabona kusesontweni have kholwa. Inkosi akubona uma umfundisi the most uma umfundisi mabekhala bese bengakhali somoya ingwani bazalwane. Haleluya. Basuke bengakhaliswa yilokho ukuthi ubaba uyiLion of Judah ekhaya. Haleluya. La esontweni uyi-angel. Angel of the house. Shayela izandla angel of the house kanti ekhaya isipoke. Ingane ibaleka nje iqhamuka. Izwe nje ngephunga ukuthi nangubaba eza. Haleluya. So umpostoli mebhala incwadi uveza ibandla ukuthi kahle hle ibandla kufanele uKristu adilike ezemhlabeni. uKristu aphile. uKristu singashintsha imessage mase sila mase sishumayela. Uze umuntu eshumayela ngenye ivoice kodwa mayithuma ingane akathethi lapho. Kodwa mase kushumayela uyathetha. Haleluya. Athi yabo siyafeyitha namafeyitha. Funa nje mina ngishadle ukukhuluma kanje. Haleluya. Kanje nje. Ngisho esontweni ngeke ungizwe sengishintshe ngizokhuluma kanje. Ulale akunankinga nalokho ulale uphinde uvuke. Uphinde futhi ulale. Haleluya. Ungamukele nje nje. Sithi spring ozosibona. Nje. Haleluya. Ukwamukele lokho ukuthi nginje bazalwane. So umpostoli ke la uma ibhala lencwadi ukhuluma ngesociety entsha uNkulunkulu afuna uku-establish emhlabeni. Leyo society bazalwane akazi uyibumba uNkulunkulu uzoyakha ngebandla. Haleluya. Ingakho mawula kufanele ngisho uhamba lapha mamtshali. Bonakala ukuthi umcrossroads lo. Umuntu wase crossroads bazalwane akabonakali la. Haleluya. Kule ndawo siyakhele umuntu akabonakali. Ungasho ukuthi kodwa uyakholwa noma kwenziwa njani. Haleluya. Abantu bebe confused kanti kulela tende kwenziwani. Haleluya. Kufuna sikubone uhamba la ukuthi uyakholwa lo muntu. Sikubone usemsebenzini sijwayele ukuhlushwa abazalwane emsebenzini. Usemsebenzini sikubone uyakholwa lo muntu. Haleluya. Ungasenzeli headache sisemsebenzini. Haleluya. Asiphili yaphilwa lento. Haleluya. Sibonakale isho umpostoli uPaul ke mebhala lencwadi ukhuluma ngabantu abanjalo ukuthi uKristu akadilike ezulwini ezemhlabeni bese yamanifesta emhlabeni. Amen. Haleluya. Amen. Last week ke sakhuluma ke bathandekayo isubject esikuyona sikhuluma ngeredemption, the wonder of redemption. Ngamagama amakhulu, the Christian doctrine. I-doctrine yama-Christians. Haleluya. Ngathi ke last week kule ncwadi kunama terms insindiso echazwa ngayo. Haleluya. Le ncwadi nje insindiso ichaza in terms. Kunegama ozolibona lapha ku chapter number 3 ake ngibeke kanje. Chapter number 3 ku verse number 3 chapter number 1. Uthini umpostoli makabongwe
uNkulunkulu osibusise ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sakomoya. Haleluya. Ngamanye amazwi uKristu lethi sonke isibusiso wasithi gadla kubazalwane. Usiyapraise, ipraise uthi makabongwe uNkulunkulu osibusise ezulwini ngaso sonke bazalwane. uNkulunkulu akasikwelethi sibusisiwe ngaso sonke isibusiso. Ngabe sengithi ke isibusiso ungabusubheka izinto ama-material things. Ngathi ungabusubheka umsebenzi wakho ngoba makuya ngesibusiso lithizwe isibusiso kaNkulunkulu asengezusisi. Isibusiso kaNkulunkulu siyacebisa asengezusisi ngoba mazobheka umsebenzi wakho ubuke njenge-blessing kuzothi mase kuyi-payday bese siyaqala i-stress. Haleluya. Bayazi abantu abasebenzayo ukuthi nge-payday umuntu okubingelelayo nje angazi ukuthi sengathi ngisho umuntu ekubingelela sengathi nje ungavala ucingo lwakho. Umuntu ekubingelelayo nje nge-payday uyabona umuntu ukulethela iy'nkinga ngoba ibudget sesiyenze kuqala inyanga. Haleluya. Angithi uyabo wonke umuntu osebenzayo uyazi ukuthi mase kuyi-payday mamtshali ne-stress. Haleluya. So ngabe sengiyisusa-ke lapho lento yama-blessing ngenzela ukuthi ungazi uyibuke lento, ungazi uyicabange lento yemisebenzi yakho. Haleluya. Akhulunywe ngezinto eziphathekayo la masikhulunywe ngama-blessings. Ama-blessings ikaqala ku-verse 4 wehle kuze kufika 14. Iwona ama-blessings. Blessing yokuqala ozoyithola lapha ku-verse number 4 i-justification. Haleluya. Yini justification? Ngathi insindisi ichazwa in terms. Inama-terms insindisi echazwa ngayo. Number 1, i-justification. Yini i-justification? I-justification ukulunga esikutholayo kuKristu Jesu. Ukulunga okungesikho kwethu. Haleluya. Impilo ongesiye yethu thina siyahluleka ukuphila impilo engcwele. Isihlula even ngisho kwi-prayer. Kwi-prayer nje bakuthiwa siyathandaza kuthiwa ake sivala amehlo kuzothi shazi angazi ukuthi lento yenzeka kanjani. Kuzovele uqhamuka umuntu okweletayo ngokuqala. Kwi-prayer nje ucimezile uzothi siyathandaza kama nomuntu angeyisa waye ngakhokhela imali yakho. Ukwi-prayer angazi ukuthi yini ezothi vala kuma-status akhe. Yabandlula kwinkonzweni akekho umuntu ongakaze yeke kuma-status abantu sila enkonzweni. Haleluya. Hayi awuyanga mhlawumbe inkinga yedatha kodwa nje onedatha usegijimile kuma-status. Uzothi kuma-status vele ubone ekwaspare yini ustairs noma uspare ehla umuntu okweleta umuntu uyadla manje angikhwele kokhelile. Haleluya. Even kwi-prayer abazalwane siyahluleka ukuphila impilo kwi-prayer nje. Kunezinto noma ungasacabanganga umuntu omkweleta kodwa kunezinto ezofika kwi-prayer. Siyahluleka ukuphila impilo engcwele. Haleluya. uKristu wasiphilela impilo for 33 years. Wasiphilela leyo mpilo engcwele. Haleluya. Masikhuluma nge-justification sikhuluma ngensindiso. Insindiso ichazwe in terms. Leli gama justification ukulunga kungesikho kwakho, ukulunga ukuthola kuKristu Jesu. Haleluya. uNkulunkulu mayifuna ukukubuka mamtshali akakubuki kanje. Kodwa ukubuka through Christ. Ngoba mayibuka kanje uzovela bona inqwaba yemaphutha uNkulunkulu. Kodwa mayifuna wena ukubuka wena uzobuka through Christ ukuze ukwazi ukubona wena. Ngoba sibonakala through Christ. Umuntu ongazalanga noKristu Jesu kusho ukuthi is either ukuthi uzoyikhokhela ngoba thina lento esikhuluma ngayo redemption sakhokhelwa uKristu Jesu ngegazi lakhe. I-redemption isho ukukhokhelwa. Thina sakhokhelwa uma ngabe sesazana noJesu seza kuJesu sisuke sizothi Jesu sikhokhele zonke izono zethu. In fact uJesu akaqali ukuzokhokhela ngoba usuphakamisa izandla. Haleluya. Lento yokwazana noJesu yokufela uJesu akaqale yone ngesiphambanweni ngoba nakho sekusindiswe wena. Haleluya. Abanye bazi ukuthi umuntu ngoba nakho sekusindiswe yena uNkulunkulu sekumele athathe bonke abafana yobabopha. No, mase kusindisa wena abafana basazoqhubeka babe bahle.
Athi sibosibahlanyana siyakhazimula even nala inkonzweni nangaphandle. Hayi ngoba nakusekusindiswa wena uNkulunkulu sezo abafana bazoba yintuthwane no. Kunento eyakeshinyelwa uMakhuzwayo ngelilanga uMesisi Mtshali. Wekhuluma ngeligama ethi baba wethu osezulwini ngicathi nasekhumbule uJumela ngoba mhlawumbe yena emenzanga lutho. Wekhuluma ukuthi ungasingenise kulingweni. Wekhuluma ngikhumbule intshumayelo yakho. Ungasingenise kulingweni ikhumbula? Awuyikhumbuli. Ukhuluma ukuthi ungasingenise kulingweni. In fact, hayi ukuthi uNkulunkulu mase sekusindiswa wena sezoqala ukuthi kungabi khona ilimo phambi kwakho. Kodwa kufanele sikuthandaze ethi izilimo ezingabi khona because izilimo yizona ezizoveza ukuthi wena uyakholwa. Noma wekhuluma ngaleyo nto ngicathi nisekhohliwe. Hallelujah. So, ngithi ke mase sekusindiswa wena not ukuthi ngoba nakusekusindiswa wena uNkulunkulu wena nje usuzohamba buthebelele sizophila buthebelele. Lento ensindisi ifana nomuntu olahlekelwe isitifiketi sika matric. Molahlekelwe isitifiketi sika matric is either sishe nendlu noma kwenzakalena uqala phansi uhlala phansi edeskini ubhala matric. Kodwa uyalapha kuStenga Ntombi, uya kuStenga uyolanda uyoveza ID yakho uthi nansi ID yami bese bephantsha lapha bese bekunika isitifiketi sakho. Kanjalo ke noKristu Jesu not ukuthi mase uphamisa izandla useqala phansi futhi uyobethelwa. Hallelujah. Kade abethelwa. Kahle hle uya nje siphambanweni uhamba nawe ugudlile uthwele ukhulelwe. Hallelujah. Not ukuthi wasurpriseka ngokusindiswa kwakho no ayikho into wow ezulwini. Ayikho into wow uNkulunkulu ethi wow sebenza ukuthi wow. Even ngisho kuzobona umuntu kuzo umuntu uNkulunkulu wayese azi walungisa inhlawulo waqeda. uNkulunkulu wakwazi wena ungakazalwa. Wakwazi emaphakadeni. Ngithi ke mina le gama ethi justification ukulunga ungesikho kwakho kodwa ukulunga kaNkulunkulu. Hallelujah esikuthola kuKristu Jesu. Ngase ngithi mina mangabe wenza icala usutholakala ngempela icala unawo uzazi ukuthi icala ulenzile. Kodwa manje ithi you are not guilty. Kodwa icala ulenzile. Leyo nto ibizwa ngejustification. Hallelujah. Amacala esasinawo sizothi masifika phambi kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu asinacala. Hayi ngokuthi kukhona esikwenzile thina manje siwenzile kodwa ingenxa yomuntu owenza umsebenzi eCalvary kuKristu Jesu. Sathi lapha kunegama ethi justification ozolithola itheme echaza insindiso. Ukuthi kahle hle kwinsindiso sinezono kodwa maku sifika uNkulunkulu phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu uzothi asinazo. Hallelujah. I-justification. Enye igama i-adoption. Safika singama strangers. Hallelujah. Kwi-salvation says safika singama strangers okuwesi kakhulu sasixabene noNkulunkulu. Hallelujah. Insindiso bazalwane uJesu mayizosindisa usindisa olakeni kaNkulunkulu. Akasindisi kuye kodwa usindisa kuNkulunkulu uqobo. Ngoba isitha noma umuntu esasixabene naye akuyena uSathane kodwa uNkulunkulu esasixabene naye. Hallelujah. Kunegama elithi reconciliation ozothola lapho. Since ngikhulume ukuthi sasixabene noNkulunkulu uJesu wafika wazosihlangula wazosilamula. Hallelujah. Amagama lawa achaza insindiso ozowathola la. uPaul mayithi osibusi sezulwini ngesibusiso sonke ukhuluma ngalamagama engikhuluma ngawo. Verse number 4 ngicela ufunde verse number 4. Angifuni ukukhuluma ngama blessings wabo khuluma ngazo zonke into uthi hawu nanti blessing yami. Hawu nanti umsebenzi wami no. uNkulunkulu ukhuluma ngensindiso insindiso bazalwane iblessing. Hallelujah. Insindiso kaNkulunkulu iyisipho iblessing. Ingakho uPaul ethi makabonge uNkulunkulu osibusise ezulwini uKristu Jesu esibusisa ngaso sonke bazalwane. Verse number 4. Njengalokho asikhethela kuye ngothando. Number 1 ethi nje mayiqeda indaba yama blessing. Uthi njengalokho asikhethela kuye. Even election kaNkulunkulu wayisikhetha ngothando. Le gama ethi uthando ukuthanda umuntu unconditional.
uthando olungancikile ekutheni wena wenzeni. uNkulunkulu ongalindanga ukuthi wenze something ukuze akuthande. Akuthanda uyazi ukuthi ngesikhathi usindiswa kwakuhlangene kanjani empilweni yakho. Kodwa uNkulunkulu kuhlangahlangene empilweni yakho wakuthanda. Akalindanga ukuthi uze kuvele izithelo ezinhle kuma ekuthanda. Hallelujah. Bakhona abantu omunye wasindiswa ya kwi-boyfriend. Omunye wasindiswa sefikile kwi-boyfriend. Kanti by mistake i-boyfriend izovula ukhozi noma izovula i-TV kushumayela umuntu avela asindiswe. uNkulunkulu akalindi ukuthi uze wenze okuright. Abanye basindiswa besemajele basindiswa. Abanye basindiswa besepheleni isangoma omunye isaphakamisa igobongo lisaphehla igobongo ekhanda. Usehla ingwebu ngoba kufanele kuhle ingwebu kubona ngathi idlozi lomuntu livumile. Hallelujah. Esaphehla ingwebu iphakama kubonakala ukuthi no onjobane bavumile. Isathi ehla funa ehle igcwale phansi kubonakala ukuthi cha idlozi ikhona. Omnye asindiswe lapho. Uthi ke njengalokho asikhethela kuye, that is a blessing. Makabongwe uNkulunkulu osibusisile. Iyona lento yenza ukuthi uPaul apraise, uPaul abone ubukhulu kaNkulunkulu because kwangekho emandleni omuntu. Njengalokho asikhethela kuye. Yes. Ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezizwe ukuba sibe ngcwele. Yonke lento uyenza uqala ngakabibikho uqala uGenesis chapter number 1 wasikhethela kuye. Ingakho ngithe uNkulunkulu wayengekho surprised ngokuwa kuAdam. Hallelujah. Noma uNkulunkulu singamuzwa ethi Adam ukuphi? Not uNkulunkulu wayihlanya ekhaya. Not uNkulunkulu wayengayazi location wayazi but akabuzi ngokwe location. Ubuza ngenxa yeposition. Ngoba la bembeke khona ushiftile. Hallelujah. So singadidwa lokho ukuthi uthe Adam wayimazi. Ilocation wayazi ukuthi ukuphi. Kodwa ngenxa yeposition uyabuza iposition ukuthi ukuphi ushiye bala engibeke khona. Hallelujah. So ayikho into ewawu uNkulunkulu yonke into eyenzakalayo uNkulunkulu usuke eseyazi. Hallelujah. Usuke eseyazi. So isibusiso lesi siyabonga uNkulunkulu wasikhetha ngaphambi kokuthi ukusekela umhlaba. Yes. Ukuba sibe ngcwele singabi nokusolwa phambi kwakhe. Ukuba sibe ngcwele ijustification leyo. Akekho umuntu ongangcwele kodwa ukuza sibuke uKristu. uNkulunkulu sibuka through Christ. Iyona justification lo sathola ukulunga okungasifanele. Hallelujah. Amacala esasinawo izinto esizenzayo. Hallelujah. Kodwa uKristu uyayi-overlooka. Kodwa uNkulunkulu uyayi-overlooka izinto ezenzayo uthando lolo. Yes. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. Si adoption leyo. Sibe ngabantwana bakhe noma ubaba noma mama umazi. Kodwa kuNkulunkulu uzo abanye banabo baba baphika kodwa la kuNkulunkulu sithola ubaba ongaphikayo. Sithola ubaba ongasibalekela isondlo. Ubaba always ohleze khona. Sathola ikhaya safumana ikhaya. uNkulunkulu uma ungadela uNkulunkulu ngawuyini. Ngoba nasekhaya uyabona ukuthi akuhambi kahle. Kodwa la sizogono ngezandla ezifudumele, izandla engaqhathazi, izandla engasibaleli lutho, izandla ezisiwelkhamayo noma singaphuma sone aphinde asamukele. Hallelujah. Yes, kuba ibusiso zonke lezi verse number 3, verse number 4 iwona lawo ma blessings uPaul akhuluma ngawo. Yes. Njengalokho kwaba kuhle kuye nentando yakhe. Ngamanye amazwi wenzela ukuthi nokuba kwakho la nje esontweni yabona ngoba sila esontweni ungazi uyitshela ukuthi even noma ngaba ngikho mina ngisemsebenzini kodwa ukukhonza kuzoqhubeka because le nto ayimile ngami. Yes, amen. Hallelujah. Sasenzela ukuthi ungazi ufike late. Mondli ubumondli. Ungazi ufike late mondli uyitshela ukuthi
ngifuna ukubaba ngifuna ukubona uzodumisa abakhabo uNkulunkulu lo. Haleluya. Ayikho into emi ngomuntu la. Yonke lento ayenza uthi njengalonke kwaba kuhle kuye. Haleluya. Njengalokho kwaba kuhle kuye. Haleluya. Ayikho into emi ngomuntu la. Haleluya. Noma ungashiya lesi sihlalo siyi-empty uhamba ohlala endlini. Bakhona abantu futhi samka bazofika ukuthi bahlale. Haleluya kunjalo. Haleluya. Ngoba ayikho into ezoma ngoba nakho wena ungekho. Haleluya. Yabo ku salvation we contribute that thing. 0%. Haleluya. Haleluya. 0%. Ayikho into emi ngawetha amandla. Hallelujah. Yes. Ukuze utuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othanda. Angithi yabona lento ayikho ngawe. Yabona awusho ukuthi yazi ayikho ngami lento. Ayikho ngawe. Ayikho ngawe. Uyabona lento insindiswa. Imile nje isathi ukhona noma ukho insindiswa iyaqhubeka. Into abalekile ukuthi wena na next week sikufuna la. Ukuze wazi ukuthi besithini esontweni. Hallelujah. Yes. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Nakho ke esikhuluma ngakho redemption bazalwane, the wonder of redemption. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Hallelujah. Last week sathi sinamaphuzu amathathu. Sathi okokuqala uA wethu i-redemption and its source. Sakhuluma ngayo last week. I-redemption and its source. I-redemption and its source inamaphuzu akhona amathathu. Okokuqala i-price. Okwesibili i-provider. Okwesithathu i-freedom. Hallelujah. Sakhuluma ke nge-price. Sathi masikhuluma ngokuhlengwa sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uKristu Jesu wasithenga. Masikhuluma ngokuhlengwa abazalwane uJesu wasithenga wakhipha imali. I-value masikhuluma nge-price, the value. Hallelujah. And uma esethi uPeter ngale alihlengwanga ngezinto ezibhubhayo ezizenziwa ngabokhokho belisiliva negolide. Kodwa nahlengwa ngegazi lenqabuleyo. Ngase ngithi mina why uPeter esho kanje? uPeter usho kanje because umuntu ophethe igolide mayingena la siyamhlonipha nathi. Umuntu ongena la ophethe isiliva mayingena la sonke semhlonipha. Ngoba lo muntu uphethe into efunwa yonke umuntu. Kodwa uthi asihlengwanga izinto enithi mayiqhamuka nishayela isandla nithobele. Kodwa kukhona okungaphezulu kwalezo zinto okuyigazi elinqabuleyo. The precious blood esahlengwa ngalo. Ungathi mawubuka igolide ubuka isiliva. No. Lezi zinto ziyabhubha ngaze ngalunganisa ngeweave. Ngaze ngathi ngoba ihlukene ngama inches. Angazi noma kuno inch 3 inch, inch 4. Angazi noma u4 lo uya ngo5 uya ngobude bazo angazi. Uya u5 mude kuno 3. Oh, 3. Kuna ba? Kala 8 ba. Kala 8 minyaka mude. Mfishane? Yes. Oh, nini yahlela. Nifike nithi 8. Sibesiye phambili. Nibuye niye phambili futhi? Niqala 8. Yes. Bese niya 9. Hamba ngama even numbers. 8 12. Yes. Ayinzima le. Yazi mina bengithi ke uyabona ngithe 8 inch inkosazi ngabe ngabushaya uvala. kanti where ngabe ngiphansi. Hallelujah. 20. Even ngisho eseqhamuka eshanga ngo8 ethi ehle stop yabafana bebehlwitha athi uPeter izinto ezibhubhayo. Yes. Kodwa thina sihlengwe ngegazi elinqabileyo. Into esahlengwa ngayo bazalwane ineveli. Hallelujah. Into sahlengwa salotsholwa. uKristu wayishaza phelele inkomo. Leli gama ethi ukuhlengwa igama elisetshenziswa empini mangabe amasosha esephelelwa amandla, mangabe amasosha esekhutshaziwe, esengenamandla, esengakwazi ukuya phambili.
Mase qhamuka isosho kwathiwa uredeemer. Maliqhamuka balibonayo ekubuyithela. Hallelujah. Kodwa uKristu bazalwane wazohlenga abantu abafile. Not abantu abakhujaziwe. Yabo kwaKristu kumo. Hallelujah. Sahlengwa abathandekayo. Sahlengwa ngenani eliphezulu. Hallelujah. Iprize iprovider yakho uKristu. Akho lokho bakho, akona amadlozi akho. Kodwa iprovider yayo yonke le uKristu. Hallelujah. Ingakho ke ethi makabonge uNkulunkulu osibusise ezulwini uKristu. Ngoba umnikazi walokho kuhlengwa uKristu. Hallelujah. Sahlengwa abathandekayo. Noma ngabe izinto ungafika endlini ingahambi kahle kodwa wazi ukuthi wahlengwa ngegazi elinqabileyo. Noma ngabe sekufika isikhathi sokuba manje lento ensindisa awuyiboni kahle uthi ufuna umsebenzi abaqashi bakublutika kodwa bathandekayo inkulu into eyenziwa kuwe wahlengwa. Don't go back. Noma ngaqhamuka umuntu ekutshela ukuthi sathi ubungafaka isiphandla hayi bafowethu sahlenga. Siyakhula. Hallelujah. Ngoba nawe bafaka iziphandla izinto zaba yilunga kuyahlatshwa. Kodwa uKristu wabona ukuthi amandla embuzi asinayo imbuzi yamanje yazi imbuzi u3000 rand. Uyazi ukuthi idlozi liyiskemu kanjani? Mangasuka la uxoshe ngo50 rand lapha. Uthi ungene etaxini uhlangana nesangoma siprofeti sithi ngalo 50 rand uxoshile idlozi lazi ukuthi selikunikile imali. 50 rand oxoshile kuchethe imbuzi. Kodwa imbuzi ya50 rand. Angithi abantu abadala bafuna ukuthi uhlezi njalo uhlupheke. Hlezi njalo uyazi ngalo 50 rand uzohamba uyoboleka u2500 rand noma 2000 something uzohlanganisa nalo 50 rand uhamba uyothenga imbuzi ukuze wena njalo uhlezi unekweneti. Kodwa bazalwane kukhona okukhulu kakhulu sahlengwa bazalwane ukuze thina singakhiphi lutho. Hallelujah. Ukuze thina sibe utho. The provider uKristu. I-freedom wasihlenga abazalwane esihlenga kuzo zonke inqalekiso. Hayi bazalwane. Ngake ngikhuluma nomunye umfundisi. Why confused naye? Ngendlela confused ngayo izinto. Yabo izinto ke ihlangahlangana empilweni yakho. Hallelujah. Sometimes enye into bazalwane ufuna nazi ukuthi uma la epulpit usukuvula ifana esuke ngakavuli. Once wakhuluma ngezinto la epulpit impilo ifike challenge ngazo lezo zinto. Hallelujah. Impilo ifike challenge ukuthi lento obuyikhuluma iyona. Hallelujah. Wafika isikhathi sokuba challenge umfundisi omkhulu kabi. Izinto mase yiminyele angijabama ungasazi uthatha mhlanganisela niqhamuka umuntu ezothi umuntu yakhe futhi izangoma ave zi accurate. Hallelujah. Zisha exactly. Exactly. Ungasitshela ngalutho siye exactly. Kodwa wena wakho ukuthi hlola isource. Engaqinisa kodwa isource ivelaphi le nto. Hallelujah. Wakhamuka umuntu wamtshela exactly usizi la. Wamtshela futhi ukuthi lalela into ezokusiza usuke esibongweni sakho uyezi lesi sibongo sibiliza wrong ya isibongweni sakho manje wakho ukuze uphephe. Wangwathapha confused. Hallelujah. Wazi wakhuluma ukuthi ubaba wakhe ngoba bomnyama kanje uzwathi lo muntu ubaba wakhe uyinyanga ngempela uyinyanga ubaba wakhe. Wabona na ubaba wakhe emthakathi athi uyamsukela. Wabona ubaba wakhe emphambanisela izinto umuntu unjani usindisiwe. Hallelujah. Bazalwane mase sisindisiwe isibusiso sonke. uKristu wasikhulula ukuze sibe ngabakhululekile wonke ama generation cases. Yonke ibopho masifika kuJesu akukho ukuthi namuhla kuzoqhathaka lokho. Namuhla ufuna kwenziwa inkonzo njengoba benza inkonzo yo6-6 bethi inkonzo zokukhululwa basuke benza fundraiser ngingathembi. Hallelujah. Ithi inkonzo edeliverance ozani no ungaye nje uyothi isizungu hayi nesizungu umphetho wakho
unenkinga. Yabona wathi kwathi inkonzo ye deliverance. Leyo nto uzosiphathisa ngekhanda la. Uyabona thina ngoba sikhuluma ngale doctrine le ekhanda. Uzongiphathisa ngekhanda zongenza ukuthi nje ngingalali. Ulethele inkinga nje. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Once kwathi inkonzo ye deliverance futhi khona umfundisi onamandla ukukhulula uKristu wahluleka. Hey. Ngoba phela masiza kuKristu siyakhululwa. Sikhululwa sometime. Sibe ngabakhululekile impela iqiniso mangabe likhulula ingabakhululekile impela. Akekho umfundisi onamandla ukukudeliver. uKristu ehlulekile ukukudeliver. If uKristu ehlulekile ukungideliver, uzongithetha ngidinga ideliverance manje let it be. Futhi ke akahluleke kodwa nama ngiyidinge yakho. Singabakhululekileyo wazalwane. Singabakhululekileyo. Hallelujah. Wasikhulula ukuze sibe ngabakhululekileyo. Umuntu ozokutshela ukuthi ubaba wakho this and that kufanele wenze ukuthi ufuna umtshela ukuthi thina singabakhululekileyo. Hallelujah. Point number 2 engifuna sikhulume ngayo ke namuhla. The fruit of redemption. The fruit of redemption. I-fruit of redemption bathandekayo. Nakhona inezinto eziwu-2. Kunalento okuthiwa i-forgiveness. Nalento okuthiwa i-abundant grace. Hallelujah. Amen. Fruit of forgiveness. Amen. Fruit of redemption. Hallelujah. Amen. Into yokuqala bazalwane iphuzu lethu ngoba lithi forgiveness. uKristu Jesu bazalwane wasixolela. Hallelujah. Don't uKristu wasixolela. Hallelujah. Into yokuqala bazalwane thina saxolela. Samkele waxolela sona sami yeso. Into yokuqala uKristu Jesu. Masikhuluma nge-redemption. Sikhuluma ngeprice esathengwa ngasathengwa abazalwane. Okwesibili sikhuluma about freedom. Hallelujah. Okwesithathu into esikhuluma ngayo njengamanje sikhuluma nge-fruit of redemption. Bathandekayo, uma ngabe sesikholwa kufanele kube khona ifruit. Hallelujah. Into yokuqala forgiveness. Forgiveness. Thandeka. Forgiveness thandeka. Uma sindiswa. Mama sikawo, uma sindiswa uJesu bazalwane akasiqhulisanga amacala. Alikho icala esalithetha ukuthi senzeni. Akukho uKristu Jesu athi ake niphendule u1 no2 wavele wasixolela ngaphandle ukuthi asihlalise phansi. Saxolela. Hallelujah. Uma sikhuluma nge-redemption, nge-fruit of redemption, sikhuluma bazalwane nge-fruit. Hallelujah. Uma ngabe sesikholwa sesisindisiwe bazalwane. Hey. Hallelujah. Bathandekayo, uma sihlenge uJesu, esihlenge ezonweni zethu, esihlenge ebubwini bethu, wasilobola. Esilobola esitheni, esilobola kuSathane. uSathane ajethuliswe imali bese ephuma nathi. Sizoba ibandla likaKristu le-Crossroads. Sizoba ibandla likaKristu. Uma siyibandla likaKristu, ukuhlengwa kwethu kufanele kube nama-results. Akakwazi uKristu ukwenza umsebenzi omngaka bese ama-results engabibikho. Hallelujah. Hallelujah.
Sisoka amakhodi. Hey. Alright. Angithi aba bathandekayo. Kufanele kuvele ithele. Iqhawe. Mangabe sikhona. Umsebenzi kaJesu singawenzi ize. Kunephuzu lami lokuqala la. Elithi salvation is not about salvation lesikhuluma ngayo is not about any. Salvation is not about any, but it is about the results of being saved. Wathi umsomo ngelilanga eShumayela wathi uma ngabe sisindiswa wayikhuluma ngale kodwa ngicasa sephaskeni ngaleso sikhathi. Wathi ukusindiswa kwakho ungakwenzi iza esengikhohle indlela abeka ngayo. Wabeka kanjani umsomo? So wabeka ukuthi wakhuluma ukuthi singakwenzi izwi ukusindiswa kwethu. Ukusindiswa kwakho kufanele ucace kufuna kubonakale. Wakhuluma kanjani? Must not be glamorous. Yes. I'm not sure that it must not be glamorous, but it must be nice and it is good. Angithi-ke bathandekayo uma sisindiswa kuKristu kufanele uvele ithelo. Isithelo lesi bazalwane. Ukhona ongasifundela Galatians chapter 5 verse 22. Galatians chapter 5 Verse 22 and 23. Kepha izithelo zikamoya ziluthando. Lirongi-ke le nto elakho thini? Lirong thina sonke ngathi umuntu wayitranslator. Ngoba uzosukela isidide uyosuka ukuthi sineyithelo kanti asinazi ithelo. Sinesithelo. Lento kumzalwane sidinga lento le kumzalwane. Kumzalwane sidinga lento. Lento yifruit leyi eliyisithelo. Angithandi bo akuzona ithelo isithelo lesi. I-orange leyi, i-apple leyi. Yes. Yes. Verse 22. But the fruit of the Spirit. The fruit. uJesu ke bazalwane uma sesihlengile ngegazi lakhe wasithenga ngegazi lakhe wasilobola haleluya wasilanda emakhabandeleni esasiboshwe kuwo Amen. akasilandelanga ize kufanele mase sisindisiwe bathandekayo sibonakale isithelo Amen. sokhona Amen. isithelo lesi sokhona kuthiwa ke umzalwane kufanele sibone isithelo sokhona yes funda ke mamtshana 22. yes Kepha izithelo zikamoya ziluthando. number 1 into efunekalayo kumzalwane sidinga isithelo kulesi sithelo ke kunama parts ihlukene lento izingcezu ezu9 kodwa sona isithelo esisodwa Amen. haleluya ukuze u-understand ukuthi umzalwane kufanele uthi hayi ngoba uthando nginalo kufanele ungabi nakho kunye no sidinga isithelo kumzalwane mase sehlengiwe sidinga the whole isithelo kuyena Hallelujah. ngoba ifuno kodwa kusho ukuthi ukuhlenga kwakho kuyasoleka wayikhuluma ngento enjalo umsomi yes ukuhlenga kwakho kuyasoleka if lento ingekho Amen. haleluya Amen. asema ngani asokopa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8
Yabathandekayo. Uma ngabe uKristu esesihlengile, Amen. ukusindiswa kwethu, let us is not about earning salvation, but it's about to show ama results. Ama results ukuthi ngempela wahlengwa. Yes mamtshali, i-results ukuthi wahlengwa. Kepha izithelo zikamoya ziluthando Nakho into yokuqala uthando. Amen. Bathandekayo, wonke umzalwane kumele isithelo somzalwane ukuthi ngempela uhlengile. Hallelujah. Amen. Ulokho okuhlengwa kwakho into yokuqala uceze sifunayo uceze lothando. Hallelujah. Ihloboni yomzalwane ongathanda. Ngoba sikhuluma ngephuzu le-forgiveness, uKristu wasixolela. Ngamanye amazwi kuthina sikholwa singabazalwane kufanele into yokuqala develop uthando. Since uKristu wenza umsebenzi omngaka ukuthi thina asixolele. Kwalani kuwena ukuthi uxolele? Luphi uthando? Wena uxabana nomzalwane la bese uhlala phansi uthi angisayi esontweni. Kodwa uxabane nocolleague wakhe emsebenzini kodwa uqhubeke kuye emsebenzini. Why thina uthathe kancane la? It's because wena awunayo ifruit. Tshengisa ukuthi ukuhlengwa kwakho kuyasolisa. Kushuthi wena ngamanye amazwi awuhlengekanga. Ngoba bonke abahlengiwe sidinga ifruit. Kuleli fruit into esiyidinga sidinga uthando. Why ube nothando olukhethayo? Why ungithanda ngoba nakho uzongibingelela ngoba nakho nami ngibingelelile. Hallelujah. Uma ngabe ukholwa bazalwane kufanele ube kaze ngathi la ebandleni this is a local church siwumndeni. Asikho isidingo makuphuma makuthiwa amen nje wena thatha isikhwama sakho kuphela. Awona umhlangano we-ANC lo. Ibandla leli. Siyadinga ukushutha nawe. Siyadinga ukuthatha nawe. Sometimes mina ngizofika ngishumayelele ingayi enkingeni obhekene nayo. Kodwa once wachetha nomzalwane, abazalwane bonke banomoya kaNkulunkulu bahlengiwe. Amen. Once washare something nabo waxoxa khona umzalwane uzovele into iye straight. Iye uthi oh man nathi into bengiyifuna. Umfundise kangayisho leyo nto. Kodwa uNkulunkulu uzoyisho ngabazalwane. Hallelujah. Wena mazophuma la uthatha isikhwama sakho. Uyahlina nje. Awubani ufuna indoda yami? Ngobani ukuthi ayibo ngobazalwane sokhonza la. If wena unyukunyuku namuhla usobingelela wena ngoba nakho uthanda ke namuhla. Hawu uyathanda ke namuhla, uyathanda ke namuhla anangikhangela imali. Hallelujah. No. Ungasenzi njalo. Sahlengwa abazalwane. Ukuhlengwa sidinga ifruit. Luphi uthando? Hallelujah. Luphi uthando? Since sahlengwa, saxolelwa. uJesu wakubiza wathi asihlale lapha silungise indaba. Yokuthi wena wenza ukuthi why wena mawuxabana nomuntu ulinde uthi njalo ufuna ukuthi umuntu ukuze nihlaliswe phansi. If sikhuluma ngeforgiveness, uJesu akasiqulisanga amacala. Wayesihlenga uJesu wasixolela. Kodwa wena waye ufuna ukuhlalwa phansi. Hallelujah. Amen. Uyazi ukuthi uma unamagrudge ngayisho nakulama sonto adlule uma unegrudge usathana usuke eqasha ekunikeza umsebenzi opermanent ngoba azi ukuthi uzoyihenga wena ngamanye amasuku kunikeza intambo ethi zihenge. Uma unegrudge nomuntu usuke uthatha umthwalo ongaxoleki ubeka emahlombe akho. Hallelujah. Amen. Ngoba angazi ukuthi uNkulunkulu yenza kanjani lento. Umuntu ongazwani naye avumbone ephumelela kalula. Uzumzonde kwayena uNkulunkulu ngoba thendelayo. Kunamantombazana athi esasithandana nawo sajola nawo senza nawo izinto. Kukhona umuntu okujole naye uthi ewangihetha lo. Kodwa intombazana ngajola nayo ngaye egqola afika ngihetha. Ukhona uzojabula njalo. Angithi yabo bathandekayo. Hallelujah. Amen. Webathandekayo. Angithi uyabona uma usuwethe umuntu futhi lezi zinto zothanda
Anganoma ucabanga ukuthi uNkulunkulu wakini noma uNkulunkulu uyi-favorite kuwe. yakhe yabona. Angithi-ke vela ngiyiphethe manje angithi ngiyazi amaNazaretha ayitshela ukuthi nje ayinto ephezulu ekhekeni. So iNazaretha liyabusisa lingafuni ukubusisa kodwa libe liqalekisa. Kose busisa. Kodwa enhlizweni yakho uyazi ukuthi akasho njalo aqalekisa. Haleluya. Bafowethu asizona izinto eziphezulu ekhekheni uNkulunkulu. Haleluya. Njengoba siyalingana, ungathi mawuhethwa umuntu bese uthandazela ukuthi eyisangathi angangashada. Futhi-ke uNkulunkulu phela sesimangane. Angihetha last week avela athi ngomqondana next week. Ngoba ucabanga usuthandazela nje ukuthi sengathi naye bengametha. Haleluya. Angithi yabona ufisa ukuphindisela. Uzufisa uNkulunkulu akulwe abe isikhali sakho. Kuyoze kube nini ube uNkulunkulu benza ithuluzi. Athi yabo labo bantu bayaphumelela kodwa wena uphumelele ufisa nje ukuthi sengathi bangaphumelela. Athi yabo uthi uyilimaza wena. Angabingane. Yebo baphumelela abantu emshadweni wabo. Kanti umuntu ejona nawe angihetha. Nokuthi 2 years ba divorce beqeda ukuthekisa. Bathandekayo asibe nothando. Sifunde ukuxolela. Lento ya redemption uKristu umsebenzi awenza ungawenzi ize. Kufanele lento yensindiso sibone umsebenzi wokuhlela. Ukuthi wahle. Sibone manje sukwazi ukungena kamakhelwane athi ungamkhulumisi. Haleluya. Haleluya. Uhamba umuntu kade usuthi nje samke angingena indaba yakhe. Angingena indaba yakhe. Uyabona nje ngoba weze wazoluka wathatha inwele zami. Ongakhokha. Hayi no ngisho mbingelele kahle. Umtshela ukuthi you are a good customer. Very good customer. Ngelilanga uyabona nje izolo bengazi ngizogibela ngani ngenkonzo khona umfana ukumele umfana ngamthuka angazi ukuthi bezonginika imali yami izolo. Ngigibele ngemali izolo vele yangena. Ngithi mina bengasayazi nje ukuyazi. Haleluya. Ayithi yabona into ukuthi mozohamba uqabana nabantu. Haleluya. Bafowethu. Ucezu. Nothi uthuma usunalo ucezu okunye ungenakho nakho konke. Awumtshengisile uKristu. uKristu kufanele manifest la ebandleni. Kufanele abantu mabehamba la bathi umzalwane lo sindisiwe. Haleluya. Amen. Ubonakala. Yes. Uthando. Yes. Yes. Ukuba isithelo sikamoya kana uthi isithelo ngokuba isithelo sikamoya siwuthando. Yes. Haleluya. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula. Haleluya. Ukujabula. Ukujabula bathandekayo sikuthole kumbala. Asikuthole emantombazaneni imsomo. Haleluya. Amen. Lento yenjabulo ikhona injabulo etholakala kuKristu. Ungahamba ubheka uthando uzubheka nje emgomeni. Ngoba abafana laphandle bazokuhetha. Uyabona mntana wami unetrend elihle kanje. Buka nezibuko zakhe buka umuhle kanjani. Haleluya. Futhi angikho khona izalwana se-crossroads ongahamba efuna uthando kubafana. Ngihlezi umfundisi entshela umfundisi kanjani. Mawufuna ukuzwa, I know. Wake up call. That's a salvation. Eternal salvation. Yeah, wake up call mntana. Insindiso le. Amen. Hallelujah. Amen. Ukujabula. Lento injabulo bazalwane sifumana kuJesu. Ube nokuthokoza. Awufunde kwelapha. Kona sizoza ukuthi yini esikhuluma ngayo. The fruit of the Spirit is love, joy. Yeah, ijoy bazalwane. Injabulo. Sithola ukuthi sazane noKristu. Lento yejoy, in fact, uyabona uqala ukusindiswa, mzwane